Siwubumbano TV1 asiqale ngokubonga nokuyithoba kunina iqembu elingaka lisethembe siyimida encane efikayo lithi cha sicela nizosithathela umsebenzi wethu. Kubonga thina mntakamkhulu, kubonga thina njengoba nani nibonga nathi siyabonga ngoba empeleni umsebenzi senzayo siwenzela abantu ngaphandle kwenu angeke vele uzukwazi umsebenzi ukuthi ube impumelelo ekuthini ufinyelele ebantwini njengani njengoba nje nikwazi ukuthi nezi izinto enjengalezi ningumsebenzi ofinyelela ebantwini siyakubonga kakhulu lokho kuthini sikwazi sibe nani bafowethu. Kuntuze undle mnyama mina ngiqala ukunazi kwami nganazi ningabafana bamgqumeni njengamanje sila kwi-CD launch yofisha abakhulu osekuphukuta ofisha abakhulu hayi osekuphukuta ofisha abakhulu hayi osekuphukuta ofisha abakhulu hayi bafowethu engakusho ukuthi akuzona zonke izinto ongayixoxa kubantu noma kubathandi bomculo from ekuqaleni sisungula abafana bakamgqumeni inhloso kwakukuphusha ilegacy kaMgqumeni siphinde futhi sivikele igama lakhe lingapheli bese futhi siphinde sigade umzila inkosi yomaskandi ibhova likadikadika lakho thama ingane zalo zincane kakhulu kodwa ke thina njengoba sasesibadala sathi no umzila uzodliwa asugade thina sawugada umzila mawugada umzila ke ama-ona amanye athumela iy'nkabi ukuthi zizohlasela ukuze kuthathe kumzila zonke iy'ngqinamba ney'nkinga besihlangana nazo ungakuthatha ngokuthi bekuziy'nkabi bezisihlasela ngenhloso yokuthatha umzila thina siyibona sinqobile ngoba sikwazi ukubamba lo mzila kwaze kwafika isikhathi sokuthi siyabona amadodana uLusanda noSimisele sebekhulile sase sithi siyabanikeza abafana bakamgqumeni thina sizoyibiza ngofisha abakhulu vela ngoba imisebenzi yethu ebesiyenza ngaphansi kwegama labafana bamgqumeni iyakhomba sesingofisha abakhulu already uyabo ngasho ngithi lento yayivele ikhandwe icreatewe kudala ukuthi ngoba phela ngeke ukhulume zonke izimfihlo zeqembu ukuthi njoba senza u1 manje sihloseni ingakho namhlanje uJezel Khulu noSkhevana bengofisha abakhulu bezophinde futhi uLusanda noSimiselo mase beqala bethi benza abafana bamgqumeni sizobalekelela ngayo yonke indlela ekutheni le brand esibuilde sayilwela sayigada sayivikela bazokhumbula abanye kudala saze sabanga nokhangelani kubangwa lo mzila lo wangazwana bakhuluma into abayithandayo ngathi sangaba nendaba kodwa thina esinqobe ngakho ukuthi kuze kwafika isikhathi umzila sokubambile sawudlulisela kubanini kodwa uSkhevana nanokuthi nje ke okunye kakhulu kuye kuthiwa lokhu udwendwe elisidala izibuke kodwa ngendlela esenze ngayo thina ngingasho ukuthi senze okuhlukile kakhulu kunabanye ngoba uyabona thina sibe nesibili ziningi izinto ezisehlele kulomsebenzi siusebenza zishaya ngapha ngapha kodwa sama sathi asindawo leli gama likaMgqumeni sathi siyolimela kuze kuyofika ekugcineni nempela silimelile kwazi ukufika ekugcineni ngoba sithe noma sisidlulisela einganeni zikabafo salidlulisela liphila asilidluliselanga selifile sesithi hayi noma sesingayiyekela ngoba vele yabo silidlulisela liphila nazo futhi mase iqhubeka kuleli gama sizokwazi ukuthi futhi na kanjani sizoba nazo siliphushe njalo leli gama leli phambili ngoba asifisi ukuthi ngelinye ilanga silibone lifile leli gama leli elithi abafana bakamgqumeni. Kodwa uSkhevana kube isinqumo enjani kunina nobabili ukuthatha lokhu njani isinqumo sokuthi hayi njengamanje abafana bamgqumeni sebeyasuka ukuba abafana bamgqumeni sebehofisha abakhulu ngokomsebenzi wabo nangokwezinga sebelihambile njengamanje sesibona ngamadodana kaMgqumeni okufanele ukuthi athathele lokhu njalo umsebenzi. Ngiqolisa ukungena emlonyeni bafuthu njengoba ngishilo ngathi le nto into eyasungulwa kudala akuyona nento eyinkinga okuthe mase sibonda abafana sebeyangena emculweni sabona sebelwa belolu igama labo likababuwabo ku Facebook bekhahlela sasithi no sekuyisikhathi esiright sokuthi sibanike ngeke belibulale leli gama ngoba kuyoba buhlungu nakuthina uma singabanika beselifele ezandleni zabo ngoba sibanikeze liphila kodwa nathi sizokugwema lokho asifuni liphenduke umlando ngoba kumanje nakuma poster alisaveli igama likaMgqumeni ngoba sekunofisha abakhulu igama likaMgqumeni alisaveli umuntu obengaboni umsebenzi besiwenza omkhulu wokumisa igama lebhova yonke leminyaka uzowubona manje kodwa ngiyazi sofika isikhathi namadodana kungenwe studio kwenziwe iqembu abafana bamgqumeni nanokuthi nje into esingayidlulisela kakhulu ebantwini abafana laba abazalwa babo siyaqinisekisa ukuthi sohlala sila kubona ngaso sonke isikhathi
bekwazi ukuthi leli qembu belimise lime ngaso sonke isikhathi asifisi ukuthi siyibone kufika ngoba simsebenzele kanzima ukuthi lize lifikele likhona ngakho-ke ngaso sonke isikhathi leli qembu lizoba sifisa ukuthi beliphushe liye phambili sizobe sila nabo ngaso sonke isikhathi hayi mhlawumbe ukuthi siphume siliyeke ngoba bese silidikila cha yinto esivele siyiplanile vele ukuthi ekugcineni kwakhona kuyogcina kuba kanje bazolenza mlaleli obumbana bazolenza ingane zethu nenduku soyifaka sobagxoba manje khona abangakwenzi kahle ngoba ingane bafowethu ikhanda umuntu omdala ukuthi ibe umuntu ekugcineni ngoba ngenza ukuthi thotho omunye ubona ngeyindlela kodwa thina njengobaba basinelungelo lonke kubona ukuthi mayisebhethile sihleli phansi ekhaya noma kuphi siyakwazi ukuthi sithi wendoda sokushaya thina ngeke usihlekanise nabantu ubaba wakho usebenze kakhulu ephile emhlabeni akathi akusho ukuthi ngoba engasekho bese sizobulala thina igama lakhe akusetshenzweni madoda thina njengobumbano TV1 sibona okuhle nokukhombisa ukukhula because sinazi ngalesa sikhathi siyabafana bamgqumeni njengamanje enikwenzile kukhombisa ukukhula nokungabi namona emva komsindo omkhulu nenhlamba ezenzakele kuningi okwenzakele esikubonile kodwa njengamanje sithema ngabe sesizwa sekuthiwa hayi nina niyakuduka ngapha umsebenzi ofisha kakhulu semusha kakhulu into engibukayo ungasho ukuthi thina singamavukana amadala indlela ehamba ngayo le album zihamba zonke ingoma ayikho ingoma efuna ukuqhasha phambili ubonayo ukuthi le iyona ingoma engagcina imisikhana bonke abantu basafocus ukulalela yonke into kwi-album ukuhamba kwesikhathi izoyivelela futhi ingoma ezobe sebeyikhethile bona ngoba lo msebenzi masiwenza kuwona wethu sonikeza abalandeli namanga yona hayi sesikhulume kakhulu Sobumbano TV1 ngaphansi kofisha kakhulu sidlulisa ukubonga abobhuti abadala